Umnyango Wezokubusa Ngokubambisana nezindaba zomdabu Kwazulu-Natal Uxwayisa izakhamuzi ngemvula enamandla engaholela ezikhukhuleni ngalobusuku obandulela uNcibijane. Lesixwayiso siphuma nje kuyaqhubeka ukuthungathwa kwabantu abayisithupha okubikwa ukuthi banyamalala ngesikhathi kuhlasela izikhukhula eMnambithi Kwazulu-Natal. Seqinisekiswe ukuthi bangamashumi abantu abashone emva kwenhlekelele yezemvelo. Izangoma zezulu zithi omasipala okungenzeka bakhahlamezeke iDr Nkosazana Dlamini Zuma, uLundi, uMngeni, uMzimkhulu kanye noMsondozi. Izakhamuzi zelulekwa ukuba zigweme ukuwela imfula egcwele, kanti labo abakhe ezindaweni ezisemakhaya baxwayisa ukuthi bathuthele imfuyo yabo endaweni ephakeme. EZululand uthukela, umzinyathi, amajuba, umgungundlovu neherigwala kanye nogu. Ukuthi kuzoba nezimvula ezinkulu ezikulevel 2. Lapho kusho ukuthi-ke kuzoba nezimvula ezinkulu ezingenza kube abantu kubhidlike imizi, kumuke izingane, kumuke nabantu abadala. Nestorm esizoba khona esingenza umonakalo emkhulu emphakathini yethu kulezi zifunda zonke. Sixwayisa-ke imiphakathi yakhona njengoba kusukela namhlanje siyazi bazilungiselela ukubhiyozela unyaka omusha, bazobe begcwele izindawo eziningi baziqoqe, babheke mayiqala imvula baphephise lokho abangakwazi ukuphephisa, bakwazi futhi babalekele ey'ndaweni ezingabaphephisa. Bangayiweli imfula noma ngabe bahamba ngezimoto noma ngabe bahamba ngezinyawo.